Salala-ke nobhuti wabuthatha ubutombi bami kanjalo ngenxa yakhe izweni ingalazi. Yo. And wanginika imali yokubuya wathembeka kumina akafananga naye wanginika imali yokubuya and sisathandana uyangidida ukuthi ufuna love back. Usathandana naye ubhuti lo wathatha ubutombi bami naye noma ngingamthandi kuba nawe vele ngangakuthandi. Uyakwazi konke lokho akhuluma ngakho? Akakwazi. Angikwazi konke lokho. Because vele akazange abuye back angifuni uma ukuthi iphutha isola ngalo ubona manje nalokho sekudlule izinsuku siyabona ukuthi manje uyangidinga no uyamdinga amahle. Yo. Siyamkhumbula manje. Siyangikhumbula? Mhleki ngempela ngiyakhumbula sicela uyadlala. Ngiphuze kakhulu. Uthini? Uphuze kakhulu? Angiphuzile. Uphuze kakhulu? Unganginyanyisi. Ngalinge nje unginyanyisi. Maphutha ayenzeka. Yalazi iphutha. Uyalazi iphutha. Azongijoyela lapha Alex. Ngalinge ungijoyile kahle. Ngalinge. Ngiyalibingelela lana kubabukeli beBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Kama la nguStufuza dla ngamandla ezulu. So njengoba sivakashela namhlanje la ekhaya amna kanjani sho ukuthi ikhona lentokazi esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazame ukuxoxa babuyisane babuyelane mekungenzeka asazi asiphethe khona isabe kuzokwenzakalani sabona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama labhuti. Igama mina Alex. Okay, ubuya kuphi? waseZimbabwe. Oh, all right. Okay. So ngicela nje ungichazela kabanzi nge-relationship yakho nalomuntu lo ufuna ukubuyelana naye. Nihlangane muphi unyaka, nihlanganela kephi and kwase kuhamba kanjani, nisaphathane kahle, nase nigejana kuphi kuze kufinyelela la khona nahlukana khona. Okay. Mina nosisi wami mina no Amahle sathandana saqala ukuthandana ngonyaka odlule. Okay. Ya kwanye. Okay. Ya ku-relationship yethu. Ukuthi sathi kwaba mnandi. Mina singahamba naye ngathi sahamba saya eZimbabwe ngifuna ayibona umndeni wami. Angifisa ukumshada ngendlela ngimthanda ngayo. Akanqabanga ya eZimbabwe. Hayi akanqabanga. So wayikhululekile nje ngayo. Wayikhululekile. Okay. Yeah. Hayi emva lokho ngithi ngenze iphutha ngangamkhohlwa ukuthi ngakhohlwa umtshela ukuthi kuyajova eZimbabwe. Okay. Ngisho ujova mhlawumbe izifo ethize. Oh, okay. Yeah. Yabona ngangijovile. Wahamba wesikhathi sesixabana endlini. Yeah, yebo izinto nje ezipersonal. Okay. Yabona umoya omubi lo ophakama nje ngoba ngamxhosha ngamkhomba indlela. Oh, okay. Wahamba hayi. Uthaka yephi ngoba phela ula ezweni lakini and nginisho ukuthi akazi umuntu. So uma umxosha endlini uthaka yekuphi? Hayi ngathi ngangifuna lapho akodwa nje ayikubo. Okay, mhlambe wamnikeza imali yokuhamba. Ya ngamnike imali yokuhamba. Oh, okay. Yabona ngamjijela ngayo imali ngahamba. Angangidinwe kakhulu. Okay. So ke kwase kwenzakalani ke? Mhlambe ngabe kwaba ukuhlukana kwenu lokho ngibangenza phinde ngikhulume akazi uphinde umlandelele ngama calls umchecka ukuthi uright la ikhona uhambe kanjani noma kuthiwa ukwatile kodwa ngeke uzukwate phela forever. Umoya uyehla and so usuwehlile wakwazi ukubuyela kuyena umcheck ukuthi kwenzakalani ngaye uhambe kahle meke ukuthi uhambile unjani la ekhona. Hayi kodwa ngazama umfonela ucingo lami yabona ucingo lakhe langena voicemail. Okay. Mhlawumbe ngenze ukuthi wayeblock inamba yami. Oh, okay. Awumzamanga futhi nge-private number. Ngazama Kwase ngazama ngifona nge-private number. Wona uthi voice yami walivala ucingo. Oh, so awukazi ukukhuluma naye. Aze ngikhulume naye. So manje njengoba ufuna ukubuyelana naye isizathu sithini yindaba
ufunelani ukubuyelana naye? Ngiyamthanda mina ngifuna ukulungisa izinto naye. Okay. Yeah. We make it of my dream ngokuningi ngokufundile kuyena. Oh, okay. Yeah, ngoba wena umuntu enesimilo. Okay. Yeah. So nesikhathi singanani nahlukana? Sahlukana sinobani 3 weeks sahlukana 3 weeks. 3 weeks. Yeah. Oh, okay. Ithi ngimlande ke khona uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye umbone. Mhlawumbe uzokwazi ukuthi uzincengele yena, mhlawumbe uzokwazi ukwehlisa umoya, angazi ithi ngimlande. Hayi ngiyavumelana nawe. Ngiyacela sendele. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zami ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela Black Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali ukuze uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lesibiza ngokuthi iLove Back. So ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi uzophinde ehlangane futhi kodwa ke angathi osiyami sibeke nje amathemba phambili. Sabona kunjani? Ngephi njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama nala ubuya khona. Ngu-Amahlwa kaGumende ngibuya eMkhomazi. Oh okay, uqala ngumoya. Yebo. Uyamazi ukuthi enhle naye? Yebo ngiyamazi. Mazela kuphi? Ngafisi nokwazi. Waqala waphefumula. Hawe ma. Okay, ngiyamazi ubhuti. Sake sathandana before. Okay. Yebo. And ekuthandaneni kwenu kwaphetha kanjani? Mhlambe awufisa ukumbona right now noma uright cool uphakathi nendawo nje noma wakhuluma kakhulu? Ngiright ngaye. Ngakusho Right. lokho yebo. Ish, ubhalile ukuhlelela ithi iLove Back efisa ukuthi akhulumisane nawe ekubona. So ngiyacela, ngiyazi ukuthi awuthanda iLove Back. Yes. Alright. Ngiyazi ukuthi mhlambe ungakulindele kakhulu and awuthanda sisi but ngiyacela nje mnezi isikhathi sakho umuze ukuthi yini le yakubizele yona la ekhaya namhlanje. Ngiyacela. Angishishisele ngoba isikhathi anginaso. Oh amahle sithando sakho. Sithandwa sakho. Sithandwa sakho. Ngiyazi ngiyathanda ngisimisele ngawe. Sithandwa sakho. Buza lokho ukuthi sithandwa sakho mina. Sorry. Kumina. It's Amahle. Ayisithandwa sakho. Okay ngiyaxolisa amahle. Hayi amahle. Ngicela nje unginike i-chance. Chance yani. I-chance sibuyelane. Sibuyelane. Ngiyacela ukuthi. Hayi. Second chance nawe. Second chance yani. Sibuyelane mina nawe. Ngiyakuthanda. Uthanda mina. Yebo. Mina. Sisiyazi lo wangenzani? Kwenzakalani? Lo sasithanda nesisukumnandi ku right. Mesithanda no Alex uwalento le sa decide ukuthi yena wangicotha isambisiye ngale kubo. Lekhe izivakashe ngale eMozambique kuze azongithuthisa ifamily yakhe. Awusho ukuthi waseZimbabwe? Hawu uqonda ukuthi Zimbabwe. Oh, okay. Phela umSouth African. Umbeze le. Oh, okay. Okay, yebo sisi. Khona lapho wathi ufuna ukuthi kuhlangane ifamily yakhe. Mengifika lapha kokuqala ngihambisa ngajovanga. Mina mengizwe information manje kuyajova umoya ngalo. Okay. Uqala lokho. Mesifika ngale uyangijikela umuntu even ngisho ifamily yakhe ngizange ngiyibone. The other day wahamba waye ematshaleni khona lapho ngishiya endlini engayazi angikwazi angazi umuntu even le language abayikhuluma ngiyazi. Wahamba wangijikela mengijikela wabuya sephuzile kuleyo club yekuyona. Ngebuye sephuzile useyangixosha. Usethile ke second into eyifunayo kumina nje bateze la lekuvele bengangithanda seqaleni bezovele futhi efuna impilo yami ithi safari. Ekungixosheni kwakhe akangiyangisho imali ukuthi ngikwazi ukugoduka. Hawu bafo, uthe wamnika nje. Uyadlala sisi uyadlala. Akho iqiniso. Uthe wamnika nje imali yogoduka uthe wamshaya ngayo umxosha. Lutho. Akazange ngaphuma mekuphumeni kwami kuyilapho yo sisi.
Angibazi nabantu balapha mingabazi abantu balapha ilanguage ngi-understand yena mina naye bekhona vele la kade naye angakwazi ukukhuluma khona kahle like isiZulu yonke lonto leyo bese mhlawumbe ukuthi akangi-understand sisisho for sikhuluma i-English mina naye mise ngingalena okay ngihlangane nobhuti ngihlangana nobhuti sebusuku ungixoshile udaki u-right ngami khipha impahla zami ngijijela ngazo yonke ngijijela ngayo uyangidida mithi imali yazi imali akayazi ngayela suku mina ngalahlekelwa igugu lami Kwenzakalani kanti? Mina ngihamba sisi hlangana nobhuti ubhuti uzongisiza like ubhuti lo wangisizayo qhamuka okay ngizama ukukhuluma naye aqale like understandani qala kube nzima ukuthi like communicate sibe neyinkinga ngenza ukuthi mina okay ngicela zama like ukuzama i-English Okay. sikhulumeke nobhuti kube ukuthi ubhuti uyavuma ukuthi uzonginika indawo yokulala apha until mhlawumbe ngize ngibe right mise sikhona endlini yabhuti mise nami ngiyazama yabo ukukhuluma nobhuti ukuthi icebe engasangisizi angibimela ukuthi ngikwazi ukugoduka ngibuyele ngalapha ukuze impilo yami izoqhubeka ibe right ubhuti amese yasho ukuthi imali akanayo so kodwa angangihlalisa izinsuku ezincane yena abengizamela imali indlela angangenzela ngayo imali Okay. Mase kunjalo okay ubhuti manje naye phela useyibhekile angangimini mise ibhekile okay nami ngavele ngangazenze njalo ngcono angimniki i-chance ngoba vele nami ngisezweni yakhe angazi muntu angazi lutho ngamnika ke i-chance ubhuti mise ngimnika i-chance wathi before ngimele ukugibela ngikwazi ukuletha ukuyale ucothi kulalo yibusi lapho uyazi ubhuti ukuthi mina bengakazi ngilala ekhaya sasivumelene ukuthi uyongilanda ngephelele uyazi salala ke nobhuti wabuthatha ubuntombi bami kanjalo ngenxa yakhe izweni ingalazi and wanginika imali yokubuya wathembeka kumina akafananga naye wanginika imali yokubuya and sisathandana uyangidida ukuthi ufuna back Usathandana naye ubhuti lo wathatha ubuntombi bami naye noma ngingamthandi kuba nawe vele ngangakuthandi uyakwazi konke lokho akhuluma ngakho? akakwazi Angikwazi konke lokho. Because vele akazange abuye back angifuni ukuthi iphutha isola ngalubona manje nalokho sekudlule izinsukwana siyabona ukuthi manje uyangidinga no uyamdinga amahle siyamkhumbula manje siyangikhumbula Mhlike ngempela ngiyakhumbula sicela uyadlala uphuze kakhulu Angiphuze kakhulu. unganginyanyisi ngalinge nje Amaphutha unginyanyisi ayenzeka. amaphutha ayenzeka yalazi iphutha uyalazi iphutha azongijoyela lapha Alex ngalinge ungijoyele kahle ngalinge Ngiyacela wehlisa umuntu. So ngiyathola nje elinye lutho ithuba. sisafuna ukuzwa ukuthi Ufocus kulomunye manje. naye nje ngenzeka nami mhlawumbe ngimshiye noma yini ngoba vele abantu bangale sengiright ngabo ngangiqala ngigcina ngawo sengiyamthenga ngoba naye waba honest nami wangisiza ngaphuma enkingeni kodwa intombi yami kuhamba ngendlela engayifuni Nongalindele ngithathwe wena ngisendaweni engale kwanzima. Uyamona akapholi. Uyamona apholile. Uyamona akekho right. Yeah, so ngiyacela singamfuqi oqala bengazi ukuthi wena ubhalile and message ukuthi ufuna enye chance futhi uyambuka ukuthi ukukhushukela umoya and asikwazi ukukhuluma lutho enqubela phambili engekho right. So ngiyacela sihlonipheni amazwi wakhe mayethi ngeke usathole elinye ithuba. ngeke plus Ngiyacela ngiyazi ukuthi ubuthemba but uyambona usunjani right now. Uyazibonela nawe. so futhi nawe uyangibona ukuthi sengaphindela ku-Alex uyangibona nje Okay, right now Alex thola ongcono thola omunye phindela le uthola abangcono ngathi mina wangishiya wadlala utshwala like sasinile lento le ngicela special mina ngisayilutho kwanzima. Seswami ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike. Ngiyabonga ukuhlonipha kwakho, ngiyabonga futhi usilalele ukuthi yini besifisa ukuyisho kuwena noma ukuyicela. Ngiyabonga. Buka lapha ekhaya kuyacaca engazi ukuthi ngeke kwenzeke hayi namhlanje ayikusasa hayi nanini because uyamuzisa ukuthi usaphukile emoyeni bengabhodli nje kuningi kuyaphinda nemqondweni wakhe yena sikwazi ukuthi silokho simcindezela silokho simphushele ekuthenini akavume into esamhetha kuze kube manje. So ngiyacela usingakhohlwa ukusubscribe, like, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.